inenkonzo ye-healing. Otherwise, phakathi kwethu, we are honored. We have got the international speaker, ubhizi kakhulu uyashumayela. This is the leader, the apostle, the evangelist. Otherwise, let's join our hands together. Balilizelo mama screaming Ntombi. Samgele Apostle B. Mashaba from Pentecostal Movement, AFN of SA. Shaizana, Shaizana. Sicela ukwamukela ithuba esilitholayo manje ebusuku egama lika Jesu. Siyabingelela mfowethu uMadlandoni usiphathele inqubo yosuku. Namhlanje siyabonga kakhulu mhlobo wami ukukubona sekunesikhathi sagcinana. Sibonga ukubona usayibambile ekudunyisweni kukaNkulunkulu. Ngicela abathandekayo ningivumele ngibingelele my dear family, ifamily yakwaKhowa uNqambatha, baba nomama. Cela sibashayile ihlombe elikhulu sibonga uNkulunkulu ngabo ngegama lika Jesu. Sibingelela baba uVice leadership yonke yalapha ekhaya noWazak obaba nomama sisinabobhuti nabancane worship team yalapha ekhaya esikhonzayo siyayibingelela siyahlonipha isipho uNkulunkulu aniphe sona ngegama likaJesu. Bafethu enisiza kwisound, thank you so much bafethu ukusikhonza kwenu. Ama-ushers alapha ekhaya siyabingelela ngegama likaJesu inkosi engcwele, amen. Ngihamba noNhlanhla kwaFuze bayamaza abaningi siyambingelela ngegama likaJesu noGift olapha ngasemuva. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo ukuthi umuntu anyathele kulomuzi wakithi kulolu suku lomkhuleko ngegama likaJesu, amen. Bathandekayo angilithathi kancane ithuba engilitholayo umfowethu enkosini umhlobo omkhulu ukuba angenze ngizomala kwi-altar lakhe ukudlulisa lokho uNkulunkulu okuncane nami angiphe khona ngingomncinyane emzini kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Bathandekayo seshilo ngokaMashaba isibongo ekhaya kusemanzi amhlophe. Ngishadele uMadlamini sinabantwana abathathu. Umusa kaNkulunkulu uyasithwala kukho konke bathandekayo. Akukho nokuncane engingathi phambi kwenu ngizibonga ngakho. Kodwa konke ngibonga umusa kaNkulunkulu. Ngaphambi kokuthi sithandaze ngicela ukuthi mhlambe ngikudlulisele lokho mfundisi. Ithi sinomhla ka-13 kaNovember preparing for the next chapter uGospel and Ledger, amen. Umfundisi nomama bajwayele ukuba khona sihleze siba nabo nabanye nakulonyaka inkosi isikhumbulile bathandekayo. Siyahlangana eSport and Leisure eHall mhla ka-13 November Friday night. Akhona amathikithi adayisayo awu-200 rand kusukela manje kuze kube u-30 kaSeptember. After that azobe seba u-250. Sho ukuthi mbolithenga manje kuzinesaphulelo sika 50 rand. Igqabe libovu lishinto enkulu bathandekayo. Sho ukuthi lithenge manje ke linga-8 igqabe. Siyabonga kakhulu mfundisi isupport osinikeza wona nebandla ngegama likaJesu, amen. Ngicela ukuthi sibambe izwi likaNkulunkulu iHubo 34 verse number 6. iHubo 34 verse number 6. Ukuhlala kuwe yebo kumnandi
kunokuphila okuphakade. Kuneyingoma nqambatha engathi mawuyihlabelela ungavele wenze ngathi iyabhalwa uwena, uyixuthe lapha kunqandweni uvele uyenze kube yakho. Ngoba into eziyikhulumayo ivele isuke ibe personal kakhulu. Siyabonga Nkosi Jesu ukulondoloza kamnandika yala kuwe siyabonga hey ukulondoloza kamnandiki hlala kuwe kunokuphila ingelothi esivakashela nje namhlanje. Jesus. Kodwa ke mabukho wenkosi izohlela umuntu usazobuya la ekhaya. Ngaphela isekhaya lapha ke. Jesus. Alright, ngicela ukuthi osifundelayo kungabe khona osikhonzayo la ekhaya ngenkonzo yokufunda iBhayibheli. Number 6, iHubo 34 number 6. Then bese si just kickstart indaba omkhuleko bathandekayo. Verse number 6 kuphela. Jesus. Nasi isihlupheki esakhala uJehova wezwa wasikhulula kuzo zonke izinhlupheko zaso. Thank you. Siyabonga kakhulu. Bethu usifundele kahle izwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu makakubusise. Akwandisela kuphakamise kakhulu kunakuqala. Ngicela sibonge izwi lika uNkulunkulu ngomkhuleko. Baba wethu onamandla onke. Baba wethu ophakemeyo. Baba wethu ongcwele. Baba wethu olungileyo kakhulu kunabantu. Baba wethu omkhulu kunoNkulunkulu bonke. Ababekhona, abakhona, abasazoba khona. Akekho
owake waba ngangawe, akekho owake waba njengawe. Wehlukile, awulinganiseki, awunalo usuku lokuzalwa nelokufa, awunayo umzali kodwa wena ozala abantu, awunawo amandla kodwa ungamandla, awusizwa kodwa uyasiza. Wena uNkulunkulu ubizwe ngoAlpha, wabizwa ngoOmega encwadini yesambulo, okungukuthi wena uyisiqalo kanye nesiphetho. Wena uNkulunkulu amehlo akho akafikelwa ubuthongo. Wena uNkulunkulu awukhathali. Wena uNkulunkulu awukaze wozela, awukaze walala. Wena uNkulunkulu awukaze wavinjwa. Eyakhe indlela akuyona indlela eyavulwa ngabantu. Awuhambi la kuhambe khona abantu, kodwa abantu bahamba la kuhambe khona wena. Baba wethu onamandla onke, abachazi iBhayibheli bathi wena elinye lamagama obizwa ngalo bathi unguJehova Belparizim, bathi ngokuba ufohla njengamanzi amaningi. Bathi wena uNkulunkulu umindlela ingekho ukwazi ukuyenza ibe khona. Bathi wena uNkulunkulu wake wakhuluma noMoses, wavula ulwandle kwabonakala indlela emanzini. Wena uNkulunkulu kawupheli, wena uNkulunkulu kawuqedwa, wena kawuguli, wena kawufi, wena kawungcwatshwa, wena baba kawuzalwanga. Amakhosi ayabekwa asuswe esihlalweni bese kubekwa amanye, kodwa wena baba awukaze wabekwa, kodwa wazibeka wena, wazibiza ngenkosi. Amanye amakhosi afa angcwatshwa, kodwa wena wafa, wavuka, wahlula imivalo yokufa, wathukulula iminjunju yokufa. Eshapathaya baba wethu onamandla, lithi iBhayibheli kwagijima uMaria umakaJesu noMaria uMagdalena beyethuneni, bafika inkosi ingasekho, sekuhlezi ingelosi yathi kubo, nimfunelani ophilayo kwabafileyo? Akekho, uvukile. Ngiyathandaza kuJesu ovukileyo, ngiyathandaza kuJesu ongafi, ngiyathandaza kuJesu onamandla, ngiyathandaza kuJesu ophakemeyo, ngiyathandaza kuJesu owelaphayo izifo zonke ezabantu. Esapapa ekatata inapapa ekata akato ekapa ekato ikate ipa ke ikato aka eta ila akato akata bayada simpa mahasutiaka sata papa pakato aseketa imoya batagathi ngifungisa uJesu ovukileyo. Imimoya yesifo ngifungisa uJesu ovukileyo. Imimoya yokwehluleka ngifungisa uJesu ovukileyo. Simakamandinda mikandese silimandeni kanasoya simandenda ndoa kulia akota batandega silima kapata keto aliakezeya ikoko sagasimagwe zobumnyama ageinyagase ngekamalika Jesu izangoma zakwansimagwe ageinyagase inyanga zakwansimagwe abathakathi balendawo ilwane wamamsosi otikoloshe
amahliso umeko shapa ke ba yakato yaka papa akato simama mahina haya helia zinihinia oni hasania sanahia soya osanahaya eliana hezoya aseka nasa ono sifosogua isifosokligisa asitute manje ikhuluma ngegama likaJesu okusakatapaya aliyakata sakoto asakataya osizwa ikhofa ayibaleke manje ngegama likaJesu awumine ngiyathandaza mina ngibiza uJesu osindisayo mina ngibiza uJesu ozoshanela umeko nompulelwa sandamanda ndino noma ifu lingangesandla imvula enkulu yes silima mama ndendenda shana ndindindindia zingindandindanda zingindikindiki zindimbinda mandunda azindindindi ini hase asena haso aliasuni ekatasaya ngikhuza umoya wawuzibulala ngikhuza umoya we-suicide ngegama likaJesu waseNazaretha ngiyawukhuza umoya wokuyibulala okholwayo ongakholwayo omdala omncane owesilisa owesifazane moya wokuyibulala thula uthi nya akukho ngenzeki uNkulunkulu akukho ngenzeki Luka 1:37 ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu ngokuba akukho lutho olungenzeke uNkulunkulu nalabo abantshontsha impumelelo yabo mayibuye manje ngegama likaJesu. Oya angazi ngambatha angazi kamanda ndina nusanaya moya uhlupheko otshelekiwe kulamanda ndisa ngibiza ingebo ngibiza iminyango phathasaya ngikhuluma neminyango evalwe ngemithi yayivamona nabathandazi nabathakathi nesangoma zale ndawo yonke lo mithi ayidede kunemvula enkulu engizwayo Mayingcwele Shabasai Mayingcwele Kima Shangai Ikhuza umoya wezifo engalapheki Kenana Sanga Shihasnia Shabaya Sinai Ngikhuza umoya wesifo esiqashile mfundisi ukhowa esingakadiscover ukuthi inhloboni yaso asiphele njengamanje
singakazi ukuthi inhloboni yaso singabe angazi ikhuluma nobani esontweni kodwa kunesifo engisiyalayo ukuba sithule ngegama likaJesu. Egama likaJesu. Jesus, Jesus, Jesus. Egama likaJesu. uNkulunkulu yonke into emelele nempumelelo kanzimakwe sigodlo sobumnyama esemkhathini phezulu esiphansi kolwandle ejuleni kwamanzi asidede manje ngegama likaJesu. Umindodana kaNkulunkulu nikhulula niyokuba ngabakhulekileyo impela kunenkululeko engiyimemezelayo kunomuzi okhululwayo kunobaba okhululwayo kunomama okhululwayo kunensizwa ekhululwayo kunentombi ekhululwayo kunengane ekhululwayo umindodana kaNkulunkulu inikhulula niyekuba ngabakhulekileyo. Abaganga emzini wakho ungabaxoshi bayoganga base bayeke ngeke kwenzeke lutho. Zishandeme nando shanayas halamahana yanusa abaganga ngegama lakhe emsebenzini bayeke bayoganga base bayeke ngeke uqoshwe ngeke ufe ngeke ugule uyakudla okubulalayo ungafi uyakunyathela ofasela neyinyoka awuyikufa ngiyawukhuza umoya wokufa before time ngiyawukhuza umoya wokuntshontshwa ithuna wonke amathuna avulekile yawavala ngegama likaJesu yonke imigodi nosuku lokufa olubekiwe ngiyalibhisha ngiyandisa iy'nsuku zakho. Baba ngivumela into yami ngiyikhulume nje ibe mfushane inkosi izolenza ithuba kodwa ngifuna ukuthi empilweni umuntu okholwayo kunento ekuthiwa ngambukhowa it's a prayer for survival. Umkhuleko ukuthi uphile noma kungafanele uphile empilweni umuntu okholwayo kunomkhuleko esiwenza hayi ngoba umfundisi ecela ukuthi asiwenze sonke kodwa kune dimension noma kunesigaba somkhuleko esikhulekwa umuntu othi uNkulunkulu ngingababala abantu ababulawe yilento kodwa mina ngicela ukuphila nayo ngiphile ngikuyo. Mfethu ngiyashumayela esontweni imkhuleko ngambatha kayifani imkhuleko kayifani futhi asiyi ngendlela efanayo emkhulekweni ngoba nayo imkhuleko kayifani
futhi nezigaba zokukhuleka kasifani futhi nezimo esikhuleka ngazo asifani futhi nelevel yomkhuleko ayilingani bathandekayo. Then bathandekayo sizwa ithi nje siyeke sayibona inkosi la isipha khona ithuba la esibamba khona iHubo 34:6 verse. uDavid umbhali walendatshana ubhala ngambatha bhuti wami ngalesa sikhathi ehlaselwa inkosi uSawuli ifuna ukumbulala kanti ke nhlanhla undodana wakhe uJonathan uzoyizwa indaba ukuba ubaba ufuna ukubulala uDavid. Then ke abahlazi bathi bathandekayo uDavid wathi mayeyizwa leyo ndaba mamukho waseyabaleka ebalekela ukubulawa inkosi emphethe. Angazi ukuthi into abangifuni iluleke ebalekela ukubulawa hayi abantu aphethwe nabo ubulawa umuntu amphethe. Kwangathi ubobheka ukuthi uphethe ubani emhlabeni ngoba abanye bakuphethe uyobulawa yibo abanye abathembayo umkhonto oyokugwaza usuka kubona wayengabaleka aphethwe nabo wayebaleka mphethe. Sesivaleni bathandekayo iBhayibheli ngambatha mfowethu njengomfundi weBhayibheli lithi iBhayibheli ekubalekeni kwakhe ubaleka mfowethu isitha sakhe ne wabaleka waya kwesinye isitha sakhe ngoba ngambatha uDavid emaye ebaleka kuSawuli kwaIsrayeli wabalekela eGathi la ubo kaGoliath wambulala ngetshe semncane. Ngicela amshumayele sonke bathandekayo. uDavid uGoliath wambulala esewumfana ena 15-16 years. Kwasho ukuthi iqala kaliboli. Abantu baseGathi bambambela igubu bathi siyamthola ngelikilanga kaluzogabana nale nkosi ayisiza ubulala uGoliath. uDavid mamukhowa wasiza inkosi uSawuli ukubulala uGoliath amsabayo. uGoliath mayisefile uSawuli wasibona njengonamandla kanti usizwe umfana omncane waqala uSawuli wagoshiswa umfana ambulala izitha zakhe. Ngicela ushumayele esontweni awukaze ufike esigabeni esinjalo obabulala izitha zabo mase bephila kahle wena uba isitha sakhe. Awukodwa bathandekayo mina ngiyathandaza ebusuku bonke abasiza abayizitha zakho. I pray for survival. Bonke abanceda bexakekile namhlanje sekuyabheda. I pray for survival. Ngithandazela ukuba uphile. Mathebe bembona oAbimeleki bathi noma ngathiwani uDavid usekhulile manje kodwa seyikhumbula into ayenza. Mhlambe ngamatha ama inkosi veze ithuba ngingayixayini into ethi masibuye izinto zinqobe manje musu ugodo kuyolala ubuthongo.
uma unqoba umjolo manje musu ukujaha ukufakaza ngawo ngawuthandazeli ngiyasho manje esontweni lakithi uma unqoba utshwala manje musu ukujaha ukushaya abantu abaphuza utshwala kanti awulithandazeli ngoba into oyinqoba manje ila emhlane wakho isasovuka kusasa bazalwane umoya kawufi mahlandla unemfotho umoya kawufi idimoni alifi maliphuma ngala lingena ngala maliqoba ngala lingena ngala umoya ufi mawuhlula namhlanje buya enkosini baba sengiyawacela amandla akusasa oqhubeka ngoba isitha asikudalile nakusasa siyeza Solomon mfana wakhe but sometime bemdithapha uDavid washaya umuntu ohlanyayo manje ulwazenza umuntu ophanjanelwa ikhanda same time thiwa inkosi yathi aninze kanje anithathe lolu hlanya nilususe la ngoba landisa inhlanya ezweni lami thiwa ngalesikhathi uDavid bemkhipha wayithandaza leli verse kodwa mfowethu ngalesikhathi bembamba bemkhipha wayengajabula ukusinda kodwa wathi uNkulunkulu nasi sihlupheke hayi angithi nqambatha laba bamhlaziya bathi uDavide eGathi wayesibona desperate engenamuntu okumsiza amabutho akhe awekho ipalace yakhe ayikho izikhali zakhe azikho wathi nasi ngihlupheki sasikhala kuJehova mina sengiyathandaza wasihlupheki ubokhala kuJehova kuyaphetha ekhaya uboyibisi inkosi uyagula uboyibisi inkosi ulambile uboyibisi inkosi ingane ziyadakwa uboyibisa inkosi nasihlupheki esakhala kuJehova wayekuso ilimi zasingasavuki isimo uDavid ayikuso simazi yokumbhali wamahlabelelo kodwa la ayibhala namhlanje akahlabeleli ngoba uthi umhlabeleli emhlabeni inhlupheko ziyalithulisa ihubo hayi bathandekayo kuneziphi eziliqhisayo ihubo kodwa kuyakhuthaza nasi isihlupheki esakhala kuJehova wezwa ilimi asisekho oprayer partner abasekho ifasting ayisabambeki nasihlupheki esakhala kuJehova wezwa ngoba owami uyezwa owamama ukhowa
uzwa abakholwayo uzwa abangakholwayo mayisiza usiza abathandazayo asiza abangathandaza mawuthi nginamanga iziBhayibheli ungoka Jehova umhlaba nokugcwala konke kwawo wawumisa wawusekela phezu kwezilwandle nemifula athubani angakhuphuka ayohlala endaweni yakhe engcwele athi loyo onesandla esingenakala nenhliziyo ehlanzekileyo atonjalo uJehova uyakumbusisa lowo muntu ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Ngikunikeza yena namhlanje uYesu. uYesu. Ngithatha futhi uYesu. Ungizungezile. Ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakhe awukaphetha phezu kwami. Awu ngithatha futhi uYesu. Thina sinjengenyoni ogibeni lomcuphi ugiba lwaphukile thina saphunyuka hayi mina ngiyezwa kunogiba oliphukayo kunosathane ongcamayo ngoba izinto abegubhe ngaso siphukile. Owami uyasiza ihlupheki. Owami uNkulunkulu uyasiza isihlupheki. Ngithatha phi lo? Asikho isikhali esilolele wena esiyophumelela nolimi olukuvukelwayo lokwehlulelwa angikhathalini manje oyicabangayo ebuhlungu kodwa ngeke ufe ngayo angazi ngikhuluma nobani angikhathali intoni oyishiye ekhaya ngeke ufe ngayo asikho isikhali esidolele wena esiyophumelela. A prayer for survival. Ngimsile mfundisi ukhona enxenxa bendlu yakhe ethi ngicela ukhohle ukuthi ufike nobani kodwa ke sijoyine emthandazweni. Ngoba esontweni siya ngezizathu ezingafani. Abanye dadewethu bafuna umsebenzi umhlaba uthola uyoba isicefe mombuzo ukuthi kanti sewayaphi esontweni. Abanye mabengasebenzi bamkhonza ngokwethembeka umhlaba asebenza esontweni sifuna imali zonke izinsuku. Gada ukuthi uhamba nobani endlini kaNkulunkulu. Ukhona nqambatha abamkhonza ngoba enzile ma engakenzi kubona bahusha inyawo baze bathi ungcono uthabani ngoba yena seyasebenza sho ukuthi boqala ukugijima mhlaba asebenza kodwa kukhona abantu abangamgadi enze kodwa abathi uNkulunkulu ekungasebenzini kwami ngikhulekela ukuphila ngingasebenzi. Uthi sengifuna sivale nqambathi into la ekhaya yangihlula manje yazi ngoba nempumelelo
engeyone kaNkulunkulu ungayijabuleli. Jabulela ukulinda kwipain kunokudlisa inko ongasazi sivele kanjani. Enasu nashi hasaya emana shas. Mina bengifuna ngambatha sibe nabantu abazongaxoxi noNkulunkulu makukhonzwa. Ngisho umuzi wakho ube yialtari lezulu. Kodwa ngazi ngiqoqa nobani esontweni. Asingabi nabantu abakhwezelwa zonke izinsuku makuyisonto. Mayisekhaya bese yaqisha. Mina ngingambatha khona abantu engibezwayo. uNkulunkulu, I pray for his survival nasekhaya lakhe. Abanye ekhaya kholeki akuthandazeki ilima ziphume esontweni kuphela. I pray for survival. Unehlupheke ezimbaba ngambatha engizwayo namhlanje ebusuku. Ezithi uNkulunkulu wangizwa 31 July. Hey mamfundisi kunehlupheki into yakamoya seyaqisha ayisekho sekwasala ukwazi kodwa namhlanje I pray for survival. uSathane uyalazi iculo. uSathane akanankinga neculo kodwa unenkinga yomuntu bafowethu okwazi ukucula noma isimo sibhedla. uSathane ungamgijimeli ngamaculo. Amaculo uyawazi kodwa unenkinga nomuntu kuthi kuphetha ahlabelele. Unenkinga nomuntu onendumiso engabanjwa izinhlupheko. Sebashliswa emsebenzini nje ukuthi emsebenzini abanalo ialtar. Bafowethu ngiyaxoxa esontweni. Ungabi ikholwa elihamba lingena altar la likhona. Ngisho sateksini sithi tekisi bealtar. Ithi baba sengiseteksini ke manje. Izulu aligcwali tekisi. Isizini ethi abantu bakawuthu bayasuswa uSathane eduze kwakho, bayasuswa na uNkulunkulu. Ifuna ukuthi mina ungaze usele ukuthi uyisihlupheki kanti ukhaliswa abantu abahlehliswa inkosi. Inkosi bahlehlisela ukuthi uzibone ukuthi ubudlelwano bakho nayo bumi kuphi.
relationship and the relationship enkonzweni ibalulekile. Kodwa enye inako kumcika uNkulunkulu. Abese yahlunga. Ukuze nithi nihamba abezazi ukuthi ubani kuwena nawe ubani kuyena. uDavid lasifunda khona isimo ngambatha sasimsheshisa ngangokuthi wayengenaso isikhathi sokulinda amabutho akhe agijime nawo nokuxoxa izikhali sasingasekho isikhathi ithubela likhona linye elejubane futhi ke manje uNkulunkulu wenza ngesibomo wamenza walahla idirection wabalekela esitheni sakhe suke esitheni sakhe ubuza uNkulunkulu aza ambonisa weDavide akuyona ifasting ekwenza naku 2026 usaphila abanye bafa beqeda ifasting kodwa ihlupheke esakhala uJehova wasizwa namhlanje sisaphila mina ngambatha nginetethi akuyona yodwa imthandazo yakho ophila ngayo ngoba ngelinye ilanga akuthandazeki kodwa namhlanje nginawe la endlini awufanga ukuthi uthandaza kakhulu akusho ukuthi uphila kakhulu kunabanye ngoba kune season ekwazi ukwavala amabhathini omthandazo bese sihlupheka isikhala kuJehova bese uJehova yasizwa cela sibe nyawo sithandaze ingane yasemsini isemthola ngokusebenza esibhedlela komthwalo angiyazi uyazi ngiyaqala ukuyibona bathi awusikhalelo khalo lomuzi wakini ethangathi uNkulunkulu angekhaya emthwalo izingelo sasigijima kubo asenkukhu ukuthi ushazi emashaba kangiyangani uyayazi cha ngiyazi lapha uthi le yangane uAntwana ushawe stroke ingane yayo inekhethe ubabili basesibhedlela uthi kwathi emakuphuma afonela uthi ngathi kufona bengithi izothi hayi anami ingane yakhe no-anti wakhe akasekho uthi wayefona wathi hey bani kadadewethu ingane yakho nayo sinayo la kishiwe esibhedlela u-anti wakho nangu la ukhishiwe esibhedlela hayi asikazi sihlupheke isikhale uJehova angezwa kunemizi la kufanele uNkulunkulu azi ukukhala kwayo kunamaphimbo ekufanele aziwe uNkulunkulu namhlanje ebusuku futhi mama mfundisi kufanele kube nobufakazi bokuthi uNkulunkulu mawuzwile awukwazi ukungalungisi uma sifunda ukuthi uDavide wasinda empini wasinda kuSawuli wasinda esizweni sakaGadi cha lo uNkulunkulu akakwazi ukuzwa bese bese uyafa mawuzwile isimo siba ngcono
Ngicela abakwathi Nkosi bokhuluma nami. Bongcwele balethe ngaphambili isithandazo labo ngegama lika Jesu. Boyingcwele bonke bokhuluma nabo. Balethe altar. Bless you Dadewethu, bless you. Shenda suna. Ela shana suna. Ngake ngaya kwesinye isikole kuba ngihambela izikole. Ngakhuluma noMexiki. Ngithi mina ayikho into ebuhlungu njenge kubona ingane igange esikoleni. Kani impumelelo yakubo isemahlombe ayo. Ngathi mina uSathane mayifuna uqhubeke kwiphethini yakini. Ngeke ahleke nawe. Ngeke akitazi, ngeke abe umngani wakho. Sengithi kubantwana ngithi bantwana bami impilo ayimngani wamuntu. Kodwa impilo idinga abantu abawumngani noNkulunkulu. Ngeke akuzwe kanti anihlobananga naye. Uyazi aniphelele bafethu. Ukhona abasele basahlanganisa kodwa inkosi ibikhuluma nabo. Ela shama sunaya kelia sunash ela ndosha shila bayadosha nasai eliamana yidosha. Yebo khona ngikhuluma nawe. Yebo siyothandaza nawe kuze kulunge. Ngiphendulele uthi ngiyothandazelwa kuze kube nini. Siyothandaza nawe kuze kulunge. Sungeza ke sengikuphendulile. Leso dadewethu. Bafethu umuntu uyathandazelwa before uyomshumayeza. Mawuyoshumayela usukungayanga egigini koperforma njenge-artist. Kodwa usukuyomela izulu. Abantu ozekuba usukubezwa ubazi. Ela namashana. Elina maya. Endaweni ephakeme. Oh si. Kambatha ngicela mfundisi uzoqhubeka nokubakhulekela ngegama lika Jesu. Hela bashabas. Siphakame sonke sidlula izandla bazana umpostoli uzobeka izandla phezu kwakho. Open your heart, lift up your hands mona phambili uvula umlomo wakho ubiza igama kaJesu. Ngiyacela believe God. Uzobeka izandla, something is going to happen. Ushers watch out. Yes. Sonke siyakhuleka la endlini ke sikhuleke sonke sibiza igama kaJesu. Vula umlomo uthandaze, say something to Jesus. Nasi sihlupheke sakhala kuJehova wasizwa. Vula umlomo wakho in the name of Jesus. Vula umlomo wakho egameni lika Jesu. Vula umlomo wakho ubiza igama lika Jesu. Open your mouth and begin to pray. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Vula umlomo wakho ubiza igama kaJesu. Holy Spirit. Ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Akuvula umlomo wakho uthandaze ubiza igama kaJesu. Yes, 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 yes. Ngegama kaJesu. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ake sonke sishaya izandla sibiza igama kaJesu.
thandaza vula umlomo wakho ngegama lika Jesu. Ngiyacela abagulayo bagijime bathi nalothi ngiyagula gijima ungasali. Sesiyavala biza igama kaJesu. Othi ngiyagula gijima gijima gijima. Nalothi ngiyagulelwa woza sobeka izandla. Uzophila esekhaya ngegama lika Jesu. Gijima gijima othi ngiyagula ngiyagulelwa gijima ngegama kaJesu. Ngiyagula ngiyagulelwa egameni lika Jesu. Nalo othi mfundisi ngidinga umkhuleko. Ngicela ukukhulekela ngibeka izandla ngicela ukugijimela ngaphambili. Othi I need prayer mfundisi wami. Gijima gijima gijima. Othi ngiyawudinga umkhuleko in my life. Ngicela ukugijima ungasali egameni lika Jesu waseNazaretha. Imithandazo yaphendulwa namhlanje ebusuku. Ubusuku baphendula ngemthandazo. Ungasali mawami gijima. Othi ngiyawudinga umthanda angazi into oyidingayo. Othi ngidinga ukuthandazelwa. Ngicela ugijime egameni lika Jesu. Othi ngidinga umthandazo. Gijima gijima. Asubuza udinga ntoni. uJehova uyalazi isidingo sakho. Gijima sithandaze nawe.